Ngiphinda nginibingelele ngosasemkhizwaneni. Ngifuna ke sibonisane la ngemithi yesintu nokuzivocavoca. Yabona imithi yesintu ukuze ikusebenzele kahle kuye kube kuhle ukuthi uzivocavoce, ngoba ukuzivocavoca kwakho kulekelela ukuthi ake sithi mhlambe uyachatha, uyaqala ukuthi uchatha indlela yokudlulisela egazini imithi. So uthaka imithi yakho, upheke noma ucwilise bese utshoba la uchatha khona lapha ezansi kwi-rectum kunama veins amaningi lapho, so kuyi-delivery mechanism ngamanye amazwi ukuthi udlulisele lo muthi ukuthi ungene kwi-blood stream. Angithi abelungu bayajova, thina sijovike, siyaqhatha noma siqume ukuze umuthi ungene egazini. Now kumele siqikelele ukuthi masichatha endlelani, ngoba abantu sovele bachathe nje, kodwa ngicabanga kube i-video enye leyo. Okwamanje ake sikhulume ngokuzivocavoca. Now uma uzivocavoca-ke, ikakhulukazi i-cardio exercise, ukuthi le ndlela yokuzivocavoca ishukumisa umzimba wonke, unyusa i-heart rate, inhliziyo ishaya ngamandla, unyusa i-blood flow, ukugijima kwegazi emzimbeni. So uma uzozivocavoca ujime ube wenza amakhambi, kuyakusiza-ke ukuthi usheshe ugijime lento emthambeni yegazi. Phinde futhi kusize ukuthi usheshe ukwazi ukukhipha lokho osuke udoti, ngoba phela ngithi mawulapha ubulala izinto ezakhubutha emzimbeni. Lezo zinto kumele ziphinde ziyochithwa futhi, whether zichithelwa kuma-kidneys bese uyachama, noma uziphumela mhlambe ngendlela yokuthi ziphume ngeziqu zoboya mhlambe. So kumele ukuthi ujuluke ukuthi ezinye izinto ziphume ngeziqu zoboya, ezinye izinto ziphuma seyiphuma lapha ezansi nekhuzana emakakeni, ngoba suke iprocesswe ilento abathi isibindi. So isibindi sibulale lawo ma-toxin lawo, ushevu lo bese sikwenza ube inyongo, yabona, inyongo bese ithelela kuyophuma lezansi. Now ngikusho lokhu-ke ngiphinde futhi kubalulekile ukuthi ujime ukuze wonke lama processes lawa asizakale ukuthi aphuthume, ngoba thina indlela esilapha ngayo asiyenzi lento yama-IV fluids, yabo. Izinto asiyifaka emthambeni directly, sifuna ukuthi umzimba kube wona osithathelayo. So mawudeposita into lapha, umzimba uyakwazi ukuthi uyimunce uyisebenzisa ngokuyidinga kwayo, yabo. Uma udeposita into la emaphashini ngokuqhu, yakhona futhi angithi kunama-alveoli lapha igazi ledlula khona malishiya i-carbon dioxide lithatha oxygen, lizobe selithatha-ke
ne-vapor yale osukuyiletha yomuthi. Ingakho kubalulekile ukuthi uma uzoqhuma zama ukuthi wenze isiqiniseko sokuthi intuthu ayizi emaphashini, engathi kungeza lo muthi phela, yabo. Ayazi masazwana yini, akube istim somuthi kuphela esiza kuwena. Now anijimeke, nizivocavoce, nigijime, kakhulukazi nina nisakwazi unyazisa imizimba. Nibone ukuthi imithi yesintu ngeke isheshe nokusebenza. Angisho amakhubalo, ngisho imithi. Ngoba phela ikhona ivideo la ngikhuluma khona ngomehluko phakathi kwemithi amakhubalo nomlimo. Kukhona imithi yokulapha izifo yesintu mningi.